Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Sekuntwela Ezansi kwaSetilehe. I-I-Ifp inxenxa abantu ngeyaseMabhida kanti isixazululo kweyamanzi ogwini. Lezi ke zindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umeya kamasipala eMadlangeni umzwakhe Buthelezi uthi ungabibikho kozinzo phakathi kwamakhansela alomkhandlu yikhona bekudala ukuthi kube nezinkinga zangaphakathi obekugcina kwenza kungasebenzeki. Ukusho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe eUtrecht obekuhloswe ngaso ukuzocacisa ngesimo nokusebenza kwawo lomkhandlu. Njengoba ke sikhona la ukuzoqhakambisa idolobha lethu nanokuzokwethula imisebenzi esisiyenzile njengomkhandlu emva kwesikhathi eside abantu benokhononda ukuthi ayikho into abayibonayo eyenzakalayo kodwa sizobathulela ngokusemthethweni ukuthi ama project akhona esenziwe imigwaqo iphelile siyayibona ugesi osufakiwe endaweni eziningi ebezingenawo nala ugesi obungakafinyeleli khona sikwazi ukuthi abantu siyabalindisa ngamasolo ukuthi abafaka amasolo. Namhlanje ke lolu suku ngifisa ukuthi indawo yethu le esinayo okuyisiqiwi noma leli dolobha lethu eline game park ukuthi sinxenxe bonke abatshali bezimali ukuthi siyabamema ukuba basondele bezolibuka leli dolobha liyadinga ukufukulwa liyadinga ukwelekelelwa liyadinga ukuthi bezokwenza amabhizinisi abo kule ndawo ngoba ikhona ipotential enkulu nezolekelela ke futhi abantu abasha kakhulukazi kuyitourism izokwazi ukubalekelela abantu abasha bafundise ngezinto ezithile njengoba sinazo ingqinamba ezithile ekhona kubantu abasha ngenxa ukuthi abawuthola umsebenzi kodwa ke ukudayisa kwethu kuleli dolobha ukubiza abatshali bezimali kuzosenza ke lokho sikwazi ukuvelela nabo abantu abasha babe nayo imbono abangayifaka ekusebenzeni kwethu njengomasipala kanye nabo njengabantu basemphakathini. Ngizokubalula nje futhi ngikuncoma ukuthi njengoba silapha namanje yingoba sithema singena thina sangena salenza ushintsho sifike saqasha udirector yonke into kwaba nje sesimene esiright nalokho yana okwakukhona kule yaminyaka edlule kungabibikho ukubambisana nozinzo phakathi kwamakhansela njengamanje siphethe siyiqembu lenkatha nokubambisana namanye amaqembu esinawo sikwazile ukuthi sibuyisaneni sithi sisebenzela umphakathi kodwa akusikho ngathi kodwa kungokomphakathi okumele sisebenzele kakhulu. Yingakho ke nje ngikubalula nanokuthi ukusebenza kwethu njengecoalition kuhle kakhulu asikakayiboni inkinga ngoba iphupho lethu lilodwa ukuthi sisebenzele umphakathi wakithi. Ngiyakusho futhi nalokho ukuthi sino unqualified lokho kukhomba ukuthi sisebenze kakhulu. Uyabona nje umbiko ophumayo ongenagcopho kukhomba ukuthi kuyasetshenzwa kulomkhandlu ukuthi ke abantu ababoni kodwa bazobona ke namhlanje ukuthi kusetshenzwa kangakanani nanokuthi idolobha lethu elase-Utrecht liyini idolobha lethu yini ubuhlo obukhona abazobona nalabo angaheheka khona ukuthi ayisiyafisa ukuyofaka imali zethu lapha ukuze kuzolekelela nomphakathi wakithi eMadlangeni. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ezepolitiki yokukhankasa njengoba sekubalwa izinyanga lakuleli liyokhethweni likazwelonke. Iqembu le-I-Ifp lihlangene nomphakathi wasemlazi Ethekwini uqhuba umkhankaso walo wonxenxa abantu bakuleli ukuba baphume ngobuningi babo emcimbini wokwethula kasomqulu wezethembiso zaleli qembu ogaqeleke isikhundla somndunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal waleli qembu uThamintuli ugqugquzela umphakathi ukuthi uphume ngenyanga ezayo. Ayaqhubeka nemikhankaso amaqembu ezepolitiki njengoba lakuleli libheke okhethweni likazwelonke. Namhlanje iqembu le-I-Ifp lihambele indawo yaseThekwini lapho umholi walo nokufolosa ngaye esihlalweni sikaNdunankulu kwaZulu-Natal uThamintuli egqugquzele khona abantu ukuba baphume ngezinkani bezolalela usomqulu wabo ngenyanga ezayo. Inhloso yethu ukuzogqugqumezela abantu basemlazi ukuba bathamele imanifesto launch mhla ka-10 March lapha eMoses Mabhida Stadium. Kodwa okunye umkhankaso wokuthi abantu baphume babhalisele ukuvota baphinde futhi abantu bahambe bayovota ngosuku lokuvota. Njengoba wazi ukuthi iqembu le-I-Ifp lingiqoke ukuba ngibe hola umkhankaso wala esifundazweni waZulu-Natal. Sengiqale wona umkhankaso ke ewami ukuba abantu baphume bayovota iqembu lenkatha ngomningi babo lolu khetho maselimenyezwe ngosolomenyezwe umongameli.
sinezathu ke eziphathekayo hayi lezi zethembiso ngoba ade ngikhuluma nabantu la ngikhuluma ukuthi inkatha masicela ukubivotelwa abantu kuzilungisa umonakalo asisho nje izethembiso ezomqulo omkhulu kakhulu kodwa thina sikhuluma ngokuthi yini esiyenzile. uNtuli uthi bafuna ukuguqula isimo somasipala weTheku. Isimo somasipala weTheku sibi kakhulu kabi ngoba ngisho uDoda uqoqeki imigwaqo impela kuma-suburbs imagebhugebhu amanzi abantu abawatholi isimo seTheku nje siguqile kahle ngoba khona omunye wabaholi ozile kimi ezongitshela ukuthi welinye lamaqembu akhona lapha bamisene neqembu eliphetheyo ukuthi bekunokuganga ukuthi kunemali engango-300 million ofanele ikhishwe ngandlela thize ukuze kugangwe ngayo kuyiwe ngayo okhethweni kuyoxhasa iqembu lelibusayo. Izo zonke izinto lezo eziyichilo ukuthi abantu behlupheke kangaka ngokwey'dingo zabo befisa ukubuyelwa yithemba kube khona izenzo ezimbi kangaka. Kanti uthi bazophatha isifundazwe ngobuqotho. I-district eyodwa kuphela konke ama-district ngisho ungaqhathanisa neTheku ethola i-clean audit ye-I-Ifp okuyikhingcetshwayo. Manje-ke yilobo buqotho lobo esifuna ubanezana baZulu-Natal sivuselele lesi sifundazwe saZulu-Natal ukuze sikwazi ukudala amathuba omnotho azokhiqiza amathuba omsebenzi kuncipha ubugebengu sikwazi ukulwisana nokuhlukumezana besifazane kanye nezingane sikwazi ukuthi isifundazwe saZulu-Natal sibe yithemba lokuphila kuwo wonke umuntu kube mnandi nje ukuba kwaZulu-Natal. uNtuli uhambele indawo yaseMlazi kanye neyakwaMashu ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngiseThekwini. Umphathi kamasipala wesifunda uvela Mazibuko uthi bakholelwa ekutheni sebeyithuthukisile indlela abahlinzeka ngayo amanzi emphakathini eyakhele lesifunda ukusho lokhu ngesikhathi kubanjwe isithangamisa bezindaba lapho beveze khona izinhlelo zalo masipala nokubungaza ke ukuthi banqobe indondo yokuba ngumasipala ovelele ekuhlinzekeni izinsiza zezinhlekelele. Umphathi kamasipala wesifunda uthi bayakholelwa ekutheni sebeyiphuculile indlela abahlinzeka ngayo amanzi emphakathini eyakhele lesi sifunda ukusho lokhu ngesikhathi kubanjwe isithangamisa bezindaba. We do have a 6-point plan which came after a lot of assessment that was done and validated by Honorable Minister Ezansi when he came here, of saying this is where we are lacking. We're supposed to be distributing so much water because we're producing so much water, but this is where we are lacking, of which most of it was due to water loss because of the aging in infrastructure. Imeya lo masipala uthi kubahlaba umxhwele ukukonyeliswa ngendondo yokuba umasipala ovelele ngokuhlinzeka ngezinsiza zezenhlekelele emphakathini kanti banalo ithemba lokunqoba yokuba ngumasipala ovelele ngokuhlinzeka ngamanzi emphakathini. So far as water and sanitation, we are going to do better. That I want to promise you, because your question was about water and sanitation, whether one day you are going to get or achieve an accolade in that regard. We are going to do that. We are going to improve. Imeya iphinde yaveza ukuthi phakathi kwezingqinamba abahlangabezana nazo ukucekelwa phansi kwengqalasizinda. We must, however, express our disappointment and displeasure at the rate of vandalism being directed to our infrastructure. This has become unbearable, considering that an act of vandalism on our infrastructure impedes on our ability to fulfill our mandate of provision of an uninterrupted supply of water and sanitation. And we are convinced that this is a well-orchestrated act of sabotage, which is seeking to weaken our ability to provide uninterrupted water services to our community. Lo mbiko benuwathulelwa uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisesayidi.
Ibalelwa ngaphezulu kwezigidi ezingamakhulu ayisishiyagalombili imali ekweletwa ngosomabhizinisi kanye neminyango kahulumeni okufanele ikhokhelwe umasipala umhlathuze nokuyisizathu esigcina sesolela ekutheni umasipala uvale amanzi kanjalo nogesi. Lokhu kuvezwe imeya yalo masipala uXolani. Kulandela ke ukuvalwa kwenxanxathela yezitolo yasenseleni njengoba ibisinesikhathi eside ingakhokhelwa ugesi kanjalo namanzi. Imeya kamasipala umhlathuze uXolani usenxuse bonke osomabhizinisi kanye neminyango kahulumeni engaphansi kwalo masipala ukuba isondele eduze kuzobhungwa ngendlela yokukhokha isikweleti esibalelwa ku-800 million randi lamabhizinisi kanye neminyango kahulumeni ayikweleta umasipala. Uthi uma kuqhubeka kungacaci lutho ngendlela abazokhokha ngayo, umasipala uzophoqeleka ukuba uqhubeke nokufaka unswinyo njengoba benzile kwinxanxathela yezitolo yasenseleni ngoLwesine. Ayikwazi imali yasenseleni ukuthi ukuzibe namanzi yona enyangeni ethile abangayikhokhelanga noma ukuze yona ibe nogesi noma ibe nani noma iqoqelwe udoti kufanele ukuthi kukhokhe ugogo no forum la ngaphesheya. Akukwazi kuba kanjalo ngoba what it means is njengoba sesihambe sayovala sekunesikhathi eside bengakhokhi bengazile futhi kuzonegotiate kusho ukuthi leso sikhashana nje abangasikhokhelanga sona ugogo ono forum lapha enseleni opposite bona lapha nje ngakwalokhuza ngakwambuyazi kusho ukuthi bona ukuze bebe namanzi beyibusiness amanzi abo kuzaphume empumpini bakhokhelwa yiloya gogo naloya mama. So it can't be like that. Individual households can't fund business. However, business yaqonda umnotho ukuthi unama challenges angakanani abeze phela ngaphambili sizoxoxa ukuthi lokho abasikoleta khona singenza kanjani sikwazi ukuthi bakhokhele. I'm calling on all other business people really to comply nama government departments. Lo masipala cishe sikweletwa ikweletu zethu they are almost 800 million. Kulezi ikweletu abantu abasikoleta kakhulu business neminyango kahulumeni, and we are going to continue ukuvala so qhubeka nokwa switch off ama services kwakhatha ukuze sikwazi ukucosha imali yethu umthetho usho njalo. Echaza ngesimo sakamuva sokushoda kwamaloli aqoqa imfucuza kulo masipala uveze ukuthi ke bamatasa nokubuyisela isimo okusejwayelekile ukuqinisekisa ukuthi akukho mfucuza eduva emgqonyeni yize inkinga zamaloli zisekhona. Siyaqhubeka nokwenza ucwaningo lwethu nokuqaphela izenzo ezingakhomba ukuthi fanele zibambezele ukuhanjiswa kwezidingo nqangi kubantu bakithi. Kodwa so far we are on the right track ukuze umkhandlu wethu sikwazi ukuqoqa udoti ngesikhathi by 4:30 wonke umsebenzi abeqedile ukusebenza nemigqomo ngalolu suku iqoqiwe yonke indawo la kufanele iqoqwe khona. Sisuke sidinga okungenani ama-truck awu-16 njengamanje sinama-truck awu-12 kodwa khona ngokomthetho fanele ngaba ama-truck ethu asebenza awu-21. Unfortunately amaningi anama-breakdowns amakhulu kakhulu asazothi ukuhlala isikhashana esithile kodwa nje we are on the right track. Akhona ama-truck amabili azoreleaswa kusasa kusho soke sinama-truck awu-14 tomorrow. Isimo ke nama-delays sizothi ukwehla. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Simyeni ngisaRichards Bay. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze amasibuye ezitolo. Siyakubingelela sekwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezamaphambili namhlanje. Sekuntwela Ezansi kwaSetilehe. I-I-Ifp inxenxa abantu ngeyasemabhida kanti isixazululo kweyamanzi ogwini. Osomabhizinisi besifazane basesayidi ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal bathi kubalulekile ukuhlangana bethekelane ngolwazi ngezindlela abangazisebenzisa ukufukula imiphakathi abaqhamuka kuyo. Ubabongile Kumede wenkampani Phenomenal Trading CC uthi njengoba behlangene bacobelelana ngezindlela zokulula isandla emphakathini abaqhamuka kuyona okubalwa ke ukunikela ngemfaniswano wesikole nezicathula kubantwana abadingayo. Osomabhizinisi besifazane behlukene basesayidi ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal bahlangene ndawonye ukuzocobelela ngezindlela abangazisebenzisa ukufukula imiphakathi abaqhamuka kuyo. Phenomenal Trading CC uthi bafisa ukwelula kakhulu isandla kubantwana abadinga umfaniswano wesikole, igulosa kweminye imindeni nokunye okuningi.
Ukhona usizo abantu abazidingayo la eminyango. It's okay siyakwazi ukuthi senze ama events a benefit thina, but asihlaleni phansi sike sibone ukuthi sisiza kanjani abantu bangaphandle and abantu within the community. So this is our first gathering as women. So there's attorneys, there's doctors, people who are in business, different, like I'm saying, different people doing different things. So sibonile ukuthi okay, let us get together sibone ukuthi singasiza kanjani each other and also abantu that are in the prospective communities ukuthi banika kanjani usizo ngokudla. There's a lovely lady who owns sanitary towels last 5 years. So that's another thing that we form synergies with this company to say ingane azikwazi ukuyesikoleni ezinye because they cannot afford sanitary towels. Omunye wosomabhizinisi uthi ukujabulela ukuhlangana nabanye njengoba yena nebhizinisi lemsubelo. Uthi kubalekile ukunikela ngemsubelo ukuze abantwana bamantombazane bangaphuthi esikoleni ngoba besola imsubelo. We realize that there's a massive problem with period poverty in South Africa. And to me, that's a basic human right. Every girl should be in school and they shouldn't be missing school because they don't have access to period products. So how do we go about? We start with the why. Why are we doing this? We're doing this to inspire love and compassion and a sense of worth in the women of our communities. When a girl receives her pack, she knows that she's got these pads that she can use, and we knew that access to fresh water, clean water is also an issue. So when these pads are washed, they can be washed in a bottle, but once they dry, they're completely antimicrobial, antibacterial, so they're clean and safe to reuse. So as such, we go into the communities and identify where there's a need. We go and speak to the heart of these girls and teach them that they are worthy, that they are capable. Phenomenal Trading CC uphinde wakhuthaza abantu besifazane ukuthi baziqalela into yabo bangathembeli kubantu besilisa. I mean, it's so important to have into ethi wena noma ngabo udayisa kona ama-aphula noma wenze njani in order to make sure that you're creating some sort of income and a living for yourself. It is important for us as females to be independent and not to depend on abanye abantu or lento yokuthi abantu besifazane they like to depend on male. Lo mbiko beniwathulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Lo okhulumela isikhungo esibhekelela izibonelo zikahulumeni isasa uSendi Godlwana uthi abantu abathola izibonelo kumele bazilungiselele ngezinguquko ezizokwenzeka njengoba besezinhlelweni zokuvala izikhungo zokuhola ukuze abantu imali bakwazi ukuyithola ezitolo kanye nasemabhange. uGodlwana usho kanje ngesikhathi lenhlangano iqhuba umkhankaso wayo #SasaKheze erenk yamatekisi eBay. Inhlangano kebhekelela izibonelo zikahulumeni SASSA ihambeleke erenki yamatekisi eBay uqhuba umkhankaso wayo ukusiza abantu abanenkinga yezibonelelo zabo futhi ke babafundise ngezinye izinto ezithinta iSASSA. Lo mkhankaso wabo ke bawubiza ngeSASSA Activation. Siyasithole kakhulu ikhalazo kubantu abanye befuna ukwazi ngeensuku zokholelwa kwabantu abathola imali yesibonelelo esikhethekile seCovid-19. Sikubona ukuthi ke kubalekile ukuthi size khona la eRichards Bay. Siqale la eRichards Bay sisazoqhubeka siye nakwezinye indawo ngoba sikholela ekuthenini mesiphuma semphakathini sazisa abantu ngenhlelo zethu bekwazi nanokuthi bakhulume nathi directly bakwazi ukuthi ke basizakale ngokukhulu ukusheshsha. Kokunye uthola ukuthi ufonela i-call center kwaSASSA kuthatha isikhathi eside ukuthi uthole umsebenzi wakwaSASSA ozokwazi ukuthi akusize ngenkinga yakho ngoba baningi abantu bafona inombolo yamahala i-toll free number yethu. So ingakho ke sibona ukuthi ke siyesiphume from time to time siye endaweni la khona abantu abangakwazi ukuthi bathole usizo. uGodlwana uthi ke abantu kuzomela bakulindele ukuthi ukuholela ezikhungweni kuzovala ngoba ke kumosha imali eningi kahulumeni njengoba ke sebebancane abantu abaya ezikhungweni ukuyothola imali yabo. uSASSA uthatha isinqumo sokuthi izikhungo seyizovala. Azizuvalwa ngesikhathi esodwa zonke sobheka ukuthi izona ziphe nabantu abambalwa kakhulu ngoba uSASSA inkulu imali ayikhokhayo ekhokhela umuntu ngamunye ezokhipha imali yesibonelelo esikhungweni u200 nje imali umuntu ayikhokha mezokhipha imali yesibonelelo. So sithola ukuthi kwezinye la silindele khona ukuthi sithola abantu mhlawumbe abawu100 kuze abantu abawu20 lapho sekuphuma abasebenzi bakwaSASSA base Post Bank
kwaphuma imoto eyisuke zisiphathela imali uthola ukuthi kune waste yemali kahulumeni ekufuna ngabe iya kwezinye inhlelo engakwazi ukuthi ilekelele emphakathini. Kodwana uphetha ngokuthi abantu kumele bazilungiselele ukuthi ke neposi alisazokuyikhipha imali yezibonelelo kodwa abantu bazokwazi ukuthi bayithole ezitolo noma ke emshinini yemali. Abantu abakhumbule nanokuthi senziwe isimemezelo postbank ukuthi emaposini ngeke sakhishwe imali yesibonelelo. Sekufuneka ukuthi basebenzise izitolo. Siyazi usasi uyasebenzisana nezitolo lo Pick n Pay o Usave njalo o Boxer ukhipha imali yesibonelelo. Bangakwazi nanokuthi basebenzise imishini yokukhipha imali ukukhipha le mali. Soqhubeka nje nomkhankaso ukuthi sikhulume ngazo lezo inhlelo. So sicela abantu bayilungiselele. I-Ifp ngengosamukeliso Nqulunga se-Richards Bay. Umasipala iRenkonyeni uwola izindondo ezintathu ngesikhathi ke kunikezelwa ngezindondo komasipala abahlukahlukene umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni oholwa ubongi Sithole Moloyi. Lo masipala uthole indondo yokuba ke ngumasipala ongenagcopho uhlelo olungcono lokuthuthukisa umphakathi kanye nokuba umasipala owenze kahle jikelele. Imeya lo masipala uZodwa Mzindle uthi ke bebengaqala ukunqoba ke indondo kumasipala ongenagcopho. Uwola izindondo ezintathu umasipala iRenkonyeni ngesikhathi kunikezelwa ngezindondo komasipala behlukene umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni. Lo masipala oholwa imbokodo unqoba indondo kamasipala ongenagcopho uhlelo olungcono lokuthuthukisa umphakathi kanye nokuba umasipala owenza kahle jikelele. Imeya kalo masipala ithi bebengaqala ukuzidlela amahlandla kokuba umasipala ongenagcopho. SiRenkonyeni sijabula kakhulu ukuthi bekunama awards akade khona enziwe uKhokta saphinde futhi sahlomula ngo-clean audit besingaqali ke ukuthi sithole u-clean audit sekujwayelekile nje since iRenkonyeni yabakhona siba no-clean audit noma kube u-unqualified but le clean audit sesiwubambile isikhathi eside kakhulu sikhona kule minyaka iRenkonyeni municipality. Imfihlo yethu ke ukusebenzisana kwama officials akhona esebenza together with ama political parties akhona ngaphakathi kuyasetshenziswana kuphinde futhi lapho bese kuzoba ukuthi abantu esuke kudinga ukuthi bakhokhelwa izimali zabo ngesikhathi nangendlela eright nokuthi ke ikomiti lelukhuzane le budget liyahlala lihlale ukuthi kuqoqwe kahle izinto ze-budget nezimali ezisebenza kwamasipala zisebenza kanjani. Uthi ukunqoba kwabo izindondo kuveza ukuthi bayakwazi ukusebenzisana kulo masipala. I-challenge enkulu manje eyenza ukuthi omunye ongekho eRenkonyeni angakhalaza ngokuthi mhlambe iRenkonyeni ayenzi kahle isimo semgwaqo yethu but ke akukona ukwenza okwenziwa yithina umkhandlu. I-climate change isimo sezulu ngendlela esiyiyona siyazama ngayo yonke indlela ukuthi imigwaqo yethu siyilungise kodwa ithi ilungiswa ngakusasa kube kunethi izulu umgwaqo usuyahamba. Sizokhumbula ukuthi ukulungiswa kwale migwaqo kusuke kusetshenziswa imali kuzohamba kube khona la kuzoshoda khona izimali zokuthi kufixwe le migwaqo le but ke umuntu esefikile sizikhomitile kuthini ku100 days lo ngikhona eofisini sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sihlangane ne-team ekhona sixoxe ukuthi eyiphi indlela esingenza ngayo ukuthi imigwaqo yethu noma isimo sezulu siba nokushintshashintsha eziphi izinto esizosebenzisa ezokwenza ukuthi imigwaqo ikwazi ukuba nempilo ende. Uqhube wathi phakathi kwezinselelo ababhekene nazo kulo masipala imigwaqo elimele okunye kwenza izimvula ezinamandla ezenziwa uguquguquka kwesimo sezulu. Ngoba okunye kubuye kwenzeke ekwenza umasipala kuphindele emuva uma ngabe sekhona iziteleke ezikhona ezenziwa ukuthi abantu bebengekho happy ngencane into ebeyingalungiswa uma ngabe sihlala phansi baphinde bayoshisa yona infrastructure esiyenzile baphinde futhi balimaze yona lemigwaqo uthi uyabheka sefuna manje umasipala uqale phansi uphinde emuva uyamba ulungisa zonke lezi ndawo esezilimele ngento encane bengakwazi ukuthi ilungiseke. Lo mbiko beniwathulelo uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene ngosomnotho masibuye ezitolo. Sekubingelele sakwamukela monga busanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Sekuntwela Ezansi kwaSetilehe.
I-IFP inxenxa abantu ngeyasemabhida kanti isixazululo kweyamanzi ogwini. Ake samukele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.92 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.37 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.83 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,004.54 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$82.86 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce uhlanze lonke iqiniso ngenkinga abhekene nayo yokuthola umdlali okungenaniko ozosondela ezingeni likaThemba Mshishizwane amfanise nenhliziyo yeqembu lesizwe elileleke isithathu kwi-Africa Cup of Nations kuyi-AFCON ngamafuphi ebibanjelwe e-Ivory Coast. UBruce ukhulume ngekusasa labadlali abathile beBafana Bafana njengoba isazobuyela emshikashikeni wokuyohlungela indebe yomhlaba ka-2026 akazange neze akufihle umqeqeshi ukuthi ke ekhempini yangenyanga ezayo yemidlalo yobungane abazoyidlala ne-Andorra kanjalo ne-Algeria ekhaya nasekuhambeni uzobiza ke abadlali abasha ngoba kunezindawo abona kufanele ukuthi zibhekwe ngokukhulu kushesha. Phakathi kwalezo zindawo khona nendawo kaThemba Zwane oneminyaka engama-34 okwenza ke kube imidlalo yobungane ke omdala kunabo bonke esikwatini seBafana Bafana esuki-AFCON. Ake sibhekele isimo sezulu ongasilindele. Nina besilo ngiyaziguqisa bese kuphathele zona sihlangabezana kanjani izithimba ngomsombuluko nangesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile